uzaba weak kanje. Mina ngifuna into ezofika isizongibeka ukuthi baba kuye kwabheda kuJuly. Kodwa yali inyathi. Uyali inyathi. Ya baba kuye kwabheda kokuphela imali kwavaleka izinto ibhizinisi ama-invoice angakhokhelwa sathi baba ngeke sikubikele sadedela nje lento. Sangena empini njengenyathi because a believer must be ready for a war at any time. Noma bibi qhamuka endlini utshela ingane zakho ukuthi wena kusiwena lo. Ngizodila nawe ngendlela strong. Utshela enganeni yakho bese utshela abantu abazwana namhla bekujikela uthi lento esesenza seyindawo nezitheni zami zoyiphinda kuwe. Njalo uyakhumisa senza nje sasingalali sizile ukudla bese sithola ivictory uthi lento oyizamayo lento engangiyenza nginawe ngizoyenza nginoNkulunkulu ngakuwa shout hallelujah uNkulunkulu angakithi uNkulunkulu ami ngakithi manje usabani oh tshela maka inyathi loseduze kwayo inyathi lose angiyeki ivictory ngakayitholi angiyeki umshado wami ungaka restore angiyeki oh lord yabona sayivala indlela ezenkantolo siyodivorce sizoyilwela into zethu zizeyibuye sayivala indlela eziya kwistress sizolwa impumelelo izibuye shout yeah. You belong to the church. You belong to the church. Azami lana. Azamla. Bengithi abalwana wabafa ngihlali. Funa kufe bani? Funa kufe bani? Kuphi ingane zakho? Kufa umndeni wakho? Kuhlupheka wena? Nithi phakama Jehova. Ilwana babonke abalwa nathi. Phakama Jehova. Hlanganyela bonke. Shadadadala. Ulapaya sili mahande. Kanti kumele kufe bani? Asidlali la. Sisempini la. Simile lana. Siyamemezela ukunqoba egazini. Siyadlala la. Siyadlala la. Ngashumela ngisisibhobo athi ngizodlala. Angidlali la mina. Angidlali la. Ngidlali. Ababiza thina emhlabathini akuyebona. Adlali la. Ya umusoft ke lomthandazo uzobona ngathi ngiyathakatha. Vele ngiyathakatha. Funa kuthakathwe bani? Dlali la. Ubani ofuna ingane ezincane? Ubani omala kuba nomfelokazi omncane? Ekabani ibhizinisi okumele lingakhokhelwa? Why you work like an elephant, you eat like an ant? I want there's something wrong. You are too soft for your problems. Tonight I'm here for a war. Ilo Jehova. Ilo Jehova. Abathumela kimi makubuyele kubo. Abaletha kimi nami ngiyakuthatha ngikubuyisela kubo. Abafuna mina phansi makwehle bona. Abathakatha mina nakuthakatha bona.